sonke bayakhuluma phezulu. Asifumeni sonke bayakhuluma phezulu. Sonke bayakhuluma phezulu. Asifumeni sonke bayakhuluma phezulu. Atume mafebe Hione kaisufa Hione mafata Hoyame masinzimbi Atume mafebe Atume mafebe Hione kalisinga Hione kalisinga Hione bamusata Hione bamusata Yes, rope up Amazing Viva LC, viva! Viva LC, viva! Siyanqoba LC, siyanqoba! Niyabesaba na! Hey, asibasabi! Niyabesaba na! Hey, asibasabi! Siyaba! Amandla! Viva LC, viva! Viva COSATU, viva! Viva Youth League, viva! Amandla! Comrades, James Nene, uchairperson umkhonto la kule region. Wona umkhonto ke lo ngoba ngiyazi ukuthi ama-comrades amaningi anodideka ukuthi imuphi umkhonto wangempela. Hawu umkhonto wangempela lo. Awugwaze eswini lo. Lo ugwaza phezulu. Sithi-ke phansi ngomkhonto wompokotelo, phansi. Phansi ngomkhonto wompokotelo, phansi. Amandla. Ngiyabonga comrades.